Sinobuso njengoba abantu inwele njengomuntu osifazana ngazo iwigi noma iweave noma umphemo noma iphemu kodwa kuthiwa siqosela njengofezela sinikezwa amandla emsileni yazo ukuqosela inyanga ezinhlanu inhlupho njalo izobe ibhekene nabantu izilandelana enye ilandele enye bethi bephepha kwenye bethi abasalile qhamukenye sure kuba ufunda ukubetha kwesini kwesithupha. Yebo bazalwane, siyanibingelela egameni lika Jesu. Makabonge uJesu ophilayo. Amen. Akabonge uJesu. Siyanibingelela kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sibonga kakhulu. uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wenza izimangaliso ezimangalisayo. Siyabonga kakhulu bazalwane. Malidunyiswe igama lenkosi, mayidunyiswe imvana. Siyabonga kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje I'm joined by once again Baba Umpostoli Muzi Wezigwili Nxumalo esinaye lapha namhlanje. Bafowethu madoda, uNkulunkulu uyasebenza kakhulu through yena ngendlela emangalisayo. Khona ke series abhizi ngayo kulezi insuku, iseries yokubuya kuka Jesu okuyona esikhuluma ngayo. Kuthiwa eschatology. Yeah, Eschatology. Business eschatology. Kulezi insuku ngendlela emangalisayo. Ngiyanicela abafundisi, ngiyazi ukuthi abafundisi bayibuka le show yami. Yazi lesi sifundo lesi ngiyasifisa kanjani ukuthi nimbize umpostoli lapha emabandleni azokhumbuza abazalwane about ukubuya kuka Jesu. Lesi sifundo kanye le subject endala yaziwa kudala kakhulu. Kodwa naba beyishumayela bahamba bayeka. Kodwa ukuthi bayeka kusho ukuthi into engeke iziyenzeke leyo. So ukukhumbuza nje ibandla, ukukhumbuza abazalwane about ukubuya kuka Jesu. Ngiyazi ukuthi there are many doctrines akhona aphumile, kodwa isifundo lesi esikhule ngaso nabadala bethu abakhula ngaso lesi sifundo sokubuya kuka Jesu. Namhlanje bangishilo ukuthi ke senginaye Baba Umpostoli. Before sizongena kusona sicela umusa enkosini ukuze simuve kahle nalesi sihloko egameni lika Jesu. Baba, siyabonga. Thank you Jesus. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Umusa wakho siyawubona njalo ezimpilweni zethu. Siyawubona sivala amehlo, siwubona sivula amehlo. Musa wakho uNkulunkulu wethu ingcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Impilo nje uNkulunkulu engcwele osasiphe yona eziyisiphiwo somusa. Siyabonga Nkosi ukuba siqhubeke njalo uNkulunkulu wethu ingcwele simemezele ubuhle begama lakho egameni lika Jesu. We pray Baba nombukele esibukele lapha ekhaya ukuba akwazi ukuthola nokuthola umlayezo wakho kule ingxoxo yethu soba nayo lapha namhlanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Baba Umpostoli Muzi Wezigwili, siyakumukela Baba, siyakubingelela kakhulu. Siyakubingelela esithi nabalaleli bonke emakhaya ngegama lihle lenkosi emakhosi uJesu Kristu. Siyabonga Baba Umpostoli, siyambonga kakhulu. I-series uNkulunkulu akuthume yona kulezi insuku iya liphilisa kakhulu ibandla. Amen. Amen. But before uzogiza kona Umpostoli kule series, yazi kunendibelo kuyinhlupho happen ngqondeni yami. Umpostoli, kuye kwaba nemibono eminingi about umdanso okuthiwa iThomoyi. Sizongena nje esihlokweni sethu ngihijack. iThomoyi ngibone kakhulu ngathi kuye kwaba nokudemonizwa. Ngingazi ke phela noma mhlambe ngoba kodwa ngiyazi ukuthi akusiyinto enje, into endala, but ngingazi indlela eshawa ngayo manje iyafana nendlela ebishawa ngayo kudala. Kodwa ngifuna ukucheka lento Umpostoli, iThomoyi into ethi iThomoyi lo mdanso ufike kanjani lapha emakholweni? Ukuthi ufike kanjani ngawubona usufikile nje mina. Umpostoli.
engingakusho ngawo engakutshelwa mina embonweni mina ngawutshengiswa Okay. ngakawubona kwelilodwa ibandla lento ukuthi sikho Serious. ngayitshengiswa embonweni kwaveza ukuthi isitha sizoletha ukusina noma ukugida okuyinhlanganisela ye-India nemoya wobungoma umoya wase-India nomoya wobungoma inhloso yokudunga ukusebenza kaNkulunkulu emabandleni wathi abaningi ababebethanda leyo nto leyo kugida nokusina babe bengenandaba nezwi abalinaki abalazi bayela khona kwadlula isikhashana impela zinyanga ngiyayibona isikhona ngayibona ngimenye koMaritzburg ngayibona kwezinye indawo ngayithola iningi impela singena sekunegama ngoba kwangashiwo ngembonweni ukuthi igama iThomo ngiyabona sekunaleli gama leThomo kuyikho ngempela ngayibuka lento engithe uma ngisho kukhona omunye umzalwane eMsinga wathi injengobusho nami ngayitshengiswa iThomoyi istrategy esivele emkhathini sesitha ukukhipha ibandla kaNkulunkulu labantu abaNkulunkulu abasinisiwe emandleni njengoba kwenzeka ngelinye lamabandla khona ibandla ebele lokuqala la eSouth Africa ukuba abantu bakamoya Okay. kodwa emphasis ugcizelelo legama lithi ukusindiswa bengenalo emlonyeni wabo kodwa beyabantu bakamoya uyazi bakhishwa kanjani bakhishwa ngokusubstitute kweinto kaNkulunkulu ufakwe ezinye ezifana nazo lagcina selikwazi ukuthi lithatha umuntu oyisangoma lithi akeze esontweni bazokushintsha lobu bungoma basebenza ngokukholwa inkathi ileli bandla ithunjwa elalihamba ngomoya kuphela izwi lingalinakile kwafakwa izinto zobungoma zonke kwangathi into kamoya Sure. angithi sangoma siyagida lapha Yes. kwabizwa la esontweni ngedress khona lokho kugida kwezangoma angithi sangoma sinamandiki namandawe kwabizwa amandiki namandawe ngesithunyo kodwa kuyi same thing angithi sangoma siyabhula kwabizwa ukubhula ngobholofita Yo madodana. angithi sangoma sinemithi esinikeza abantu kwabizwa imithi ngeyiwasho angithi uyabona ukuthi manje yonke into yashintshwa amagama kodwa kwaba yiyona leya ngale kwaba into eyodwa manje ubungoma nabo yaphela la amandla babe nabo ngoba bebe abantu ababokuqala ufika nehealing eSouth Africa abantu obubona ukuthi amandla kaNkulunkulu ayavela ngabo ngale kwezinto ezisizayo kwashintshwa konke kwaba yenye into yabona ke so ke nala ngibonile ukuthi sithi sihlasela laba sinisiwe sifuna ukubaceda amandla ngendlela efanayo nalokwenziwa leyana sisubstitute izinto fakwe ezinye ngatshelwa ke kwathiwa ithi lo mdanso lo mgido lo uzobe uyinhlanganisela womoya wase-India nobungoma kuhlangane ndawonye i-combination ikhombo inhloso ukudima ibandla abantu babebuthuntu kweyikamoya bagcine sebephuphiswe njengaleli yana ke ibandla leli Okay. khona enye into futhi esasithi siyayizama isithi angazi noma siyaphela yini efana nendlela futhi leli bandla lalathekwe laphuphiswa ngayo leli ngithi mina leli lokuqala kuba amandla kamoya linamandla laphuphiswa ngalento yokukhonza ubusuku bonke kanti kwezulu ngenkathi bekhonza imimoya ibe nethuba lapha after 12 ukuzenzela nje Sure. ibisibuya ibisifika nakithi abantu abasindiswa ukuthiwa 6 to 6 Yeah. ibisifika Yeah, kuzo 6 bagqame kakhulu. into engiyinake kakhulu ke ngo6 to 6 ukuthi bonke labantu ababebanjiwe ukuthi basebenzele umbuso obumnyama basho nabo ukuthi bathunyiwe usathana ukuzokwenza ukuthi note yiba bebethanda o6 to 6 beba promote
Kwenzeka into efanayo ke namanje kubantu be-deliverance bazokutshela abantu be-deliverance. Lo muntu ophambili kuthiwa umoya othothi uma sekwenza i-deliverance uyena futhi okuphuma amadimoni akhulume kuye. Uthi usebenzela umkhathi. Kodwa kade ephambili kuthiwa umoya belandela yena amakholo. So ke insuku zokugcina zinsuku zokuqaphela kodwa kuyabonakala ukuthi abantu abakholwayo abasindisiwe bangabaqaphelile kakhulu. Ngingama lapho nje mina ngezinto engiyiphawulile ngayibona ngethomoya kusukela kwengakutshelwa bese kuzoba lokho engikubonile. Yo, uthi inqwaba yabantu abebelida ithomoya othothi ukwenza i-deliverance okwaphuma amadimoni kubo. Basho bathi bazosebenza bebethunyiwe. Madala. Ya, hey. uNkulunkulu akasikhumbule. uNkulunkulu akasihawukele mstoli. Ukuthi into ekhona ngibona ukuthi mina indaba yokuhawukela umhlambi nokuqaphela ukuthi umhlambi uwelusa uphephe uvikele. Iphelile manje. Abantu bafuna nje kuphela uma kugcwalile emasontweni. Kodwa ukuvikela umhlambi ezintweni eziyimimoya ehlasela ibandla, ungathi leyo concern leyo yehlile noma yaphela altogether. Ngoba uma bebe serious abantu abangabelusi ngokuvikela imhlambi, khona izinto bebengeke beyidelele kalula without checking. Ukuchecka kuqala ukuthi iqhamuka kaphi inhloso yayo iyini, what does it accomplish? Of what good is it to the church? Khona uma ngagadwanga lokho ingaphenduka kalula ibandla libe inkundla yokudlala. Ya lingaphenduka libe inkundla yokudlala. Mpostoli, lesama episode amaningi nyazi siwenzile about ukubuya kukaJesu. Sasikhuluma zonke lezi zinto ukubuya kwaJesu, how a church will prepare I mean the saints should prepare themselves kwinto yokubuya kukaJesu yalo nje zonke lezi zinto. But ngiyafisa ke siyibuke na kule angle yokuthi ibandla selihlwithiwe ke emhlabeni, and then what do we khala kwena pastor? Yes. Yeah, no. Okay. Ukuthi what do we do okanye kuzokwenzakalani after ibandla selingasekho emhlabeni? Yeah, ngizothinta ama portions of scripture abemathathu. Okay. Aveza ukuthi yini ezosala yenzeka emhlabeni. Kodwa okuningi kakhulu kule portion yesambulo okuningi kakhulu. Okay. Ya kuningi. Awufunde kuqala Sambulo 8 uverse 6 uzongena ku chapter 9 ke. Ingilosi ziyabetha. Okay. Isambulo 8 verse 6. Lapho kuvela khona ukuthi ingilosi kubetha nokubetha kwayo kunenhlupheko elandelayo. Nkosi Jesu. Verse 6. Yeah. Oh yes. This is a Christian platform. If umzalwane and you are here, usendaweni right kakhulu. Le platform sokukhulisa izintweni zikamoya. Izo nje manje. Amen. Izingelosi eziyisikhombisa ezazinamacilo ngayisikhombisa. Zazilungiselela ukubetha. Eyokuqala yayisibetha. Kwase kuba khona isichotho nomlilo kuxutshanisiwe negazi. Kwaphonswa emhlabeni. Okwesithathu komhlaba kwasha kwaqotha. Nokwesithathu kwemithi kwasha kwaqothuka. Nabo bonke utshani obuluhlaza basha baqothuka. Ingelosi yesibili Imana ingafika ingelosi yesibili. Okay. Zinhlupho lezi ezokwenzeka ibandla selihlwithiwe. Ingilosi iyophonsa emhlabeni njengoba lisho iBhayibheli. Yes. Kushe. Okumele kwesithathu 1/3 okotshani. Okwemithi ilapho kube kufa khona ne1/3 yabantu. Yes. Abaseleyo emhlabeni. Yes. Kobe kuneyinhlupho ezidedelanayo inika namathuba. Zishiyelana inkundla ngabantu abasemhlabeni nangendalo nemvelo esemhlabeni. After ibandla selihluthiwe. Okay. Inhlupho ilandela enye. Okay. Yobe iphekwe ngomhluzu wenye.
ngaphambi kokuba abantu bayozwa ubuhlungu basesogweni itorment yasesogweni khona ubuhlungu abazobuzwa bela emhlabeni abantu abangakholwanga inkosi uJesu ingakho phela malikhuluma ngomusa kaNkulunkulu iBhayibheli lithi thina uNkulunkulu kasimiselanga ulaka kepha wasimisela umusa kaNkulunkulu manje lapha ke ulaka yilo lolu ingilosi yokuqala ibetha ivulela ithuba lwenhlupheko yokuqala oyiphinde yonke nje ingilosi yokuqala ibetha yes 8 verse 6 ingilosi yokuqala ibetha uzoza kwenzakalani okuyinhlupho sikuphinda izingilosi eziyisikhombisa nezi ezinamacilongo ayisikhombisa zazilungiselela ukubetha eyokuqala yayisibetha kwase kuba khona isichotho nomlilo okuxutshanisiwe negazi isichotho nomlilo okuxutshaniswe nani negazi ya kwaphonswa emhlabeni okwesithathu komhlaba kwasha kwaqothuka nokwesithathu kwemithi kwasha kwaqothuka nabo bonke utshani obuhlaza basha baqothuka ingelosi yesibili ayithi yabona kusho i1/3 yotshani nemithi nomhlaba 1/3 yasha okay kunabantu njalo emhlabeni njengoba kwenzeka lenhlupheko nje umhlaba wonke 1/3 of the earth the whole earth qhubeka ingelosi yesibili yabetha ingelosi yesibili yabetha kwangathi intaba enkulu ivutha umlilo yaphonsa olwandle okwesithathu kolwandle kwaba yigazi kwafa okwesithathu kokudaliweyo okwakusolwandle okuphilayo nokwesithathu kwemkhumbi kwabhujiswa ingelosi yesithathu yayisibetha kwasa mana uzwile i1/3 yasolwandle konke nakho konke okuzilwane kusha yes kwathatha intaba ngathi ivutha umlilo yaphonsa olwandle yes zinhlupho nokwesithathu kwemkhumbi imkhumbi ivama nabantu nakhona khona okwasha sure zinhlupheko ezobe zenzeka ibandla selihlwithiwe lezi zi affect umhlaba eingxenyeni neingxenye zomhlaba inhlupheko eyishintshana ngokubetha kwengilosi kusho ukuthi manje every type of ilokuzana ukuhlupheka iaffliction idedelwa ukukhala iasharishwa into the platform ukukhala kwecilongo libethwa ingilosi ukubetha kwesithathu Jesus ingilosi yesibili yesithathu okay kwafa okwesithathu okudaliweyo okwakusolwandle okuphilayo nokwesithathu kwemkhumbi kwabhujiswa ingelosi yesithathu yayisibetha kwase kuwa ezulwini inkanyezi enkulu ivuthisa okwesibane yawela phezulu kwesithathu okwesithathu kwemifula naphezulu kwemithombo yamanzi igama lenkanyezi lithiwa umhlonyane owesithathu kwamanzi kwaba umhlonyane nabaningi kubantu bafa ngamanzi ngokuba enziwa ababa abaningi kubantu bafa ngenxa yamanzi ngoba enziwa ababa abantu abasele njalo ngenkathi ibandla lihlwithu laba bahlangana lenkana ukuthi amanzi ngoba phela okwesithathu kwalenkanyezi lenkanyezi yabulala okwesithathu kwamanzi nemifula emhlabeni wonke amanzi ababa abantu bafa ngenxa ukuthi amanzi enziwa ababa inhlupho yabo leyo yesithathu esine imanda inhlupho engaka zidedelana enye emva kwenye usho ngamazwi abasindile kweyokuqala bazoyithela kwelandelayo bazofa ngeyesibili abasindile njalo ziyadedelana ingelosi yesine yayisibetha kwashaywa okwesithathu kwelanga okwesithathu kwenyanga nokwesithathu kwezinkanyezi ukuze okwesithathu kwakho kufiphazwe nemini ingakhanyi okwesithathu kwayo nobusuku ngokunjalo angithi yabona ukuthi 1/3 yama einkanyiso i1/3 yokukhanya ukubila nje balikhanya njena uzosuswa u2/3 usale 1/3 likhanye ngokufifiyela nenyanga yokhanya ngokufifiyela neinkanyezi zokhanya ngokufifiyela ngoba i1/3 iqediwe yokukhanya konke kuyafifiyela
uze kungakhanyi chubeka. Ngase ngibona ngezwe ukhozi lundiza emkhathini wezulu lumemeza ngezwi elikhulu luthi maye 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 kwabakhileyo emhlabeni ngokunye ukukhala kwecilongo lezingelosi ezintathu eziseza kubetha. Angithi yabona ukuthi ke abantu ababebesele enkathi ibandla lithutho bebesale lokubhekana nomaye. Umaye okuthunyelwe ukhozi lwamemezela. Bathi maye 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 kwabakhileyo emhlabeni. Ngokubetha okuthathu kwengilozi okusazokwenzeka. Uyabona ke impilo yokungamthatha uJesu usukuyeke ithuba lokulamleleka Usaphila. yebo ngoba kahle kahle ungabona kumenyezelwa into ekuthiwa iyakusiza uma uyeke yona uzifaka wena kuleyo nto ezokuxaka uNoah ngenkathi ebatshela abantu ukuthi kuzoba nozamcolo abayeka ukulalela uNoah bayeka ithuba lokusinda bafa ngamanzi ubonakala uNkulunkulu engababhubhisa abantu noma engabizi benze lobuhlungu indlela yokuphepha engaqala ngoyimemezela bese beyiyeka bona abantu kuyamangaza ukuthi naseGomora kanti khona babetsheliwe noma ngeyibo bonke abakhwenyana bamadodakazi kalothu bayatshelwa kodwa iBhayibheli lithi waba njengontelayo kubo Sure. so ke nala emhlabeni maye kubantu abasele uma ibandla lihlwitho bengamthathanga uJesu asukubusho lokho ukuthi ayizukubakho ilodi yesibili njengoba ama-fiction abhalwa abafundisi base-Amerika oTim LaHaye abanye ekhohlisa abantu ngalokho bethi oba nelodi yesibili babhala incwadi ethi Left Behind enemfishi yomsangano yehistory esingeke eBhayibhelini yabantu okuthiwa bangama-actors phela behamba behubhana bexoshana ukuthi uJesu imfishi engekho eBhayibhelini ayikho ilodi yesibili ezoba khona uma hlutha ibandla bohlutha bonke kanye kanye. Okay. Hayi uthi abasele kophinde kube khona ilodi ikhumbi yesibili ayikho ikhumbi yesibili. Okay. Uma bezoba khona ilodi yesibili belingeke libese sibekho izwi lihlala nilindile ngoba anilwazi usuku nehora inkosi yakufika ngalo. Phela ubungeke uhlala ulindile kuzoba khona ilodi yokuqala nesibili ngoba uyobona ngeyokuqala uthi sekusondele nokunye ngibe ready. Ngubona kuhamba abanye usala. So nje lento lena yelodi yesibili abanga amadimoni ayenza abantu i-readiness yabo ibe poor bangabi ready nje oba kufanele bebe ready. Oh yes. Ifana nani ifana nomuntu oqhamuka ezokwenza into engamanga egameni lenkolo nokukholwa uma kushoniwe ngolwesihlanu emlendelweni eze nekhandlela abeseli phambi kwabantu abayidakelwa abephuza utshwala lapha bengakholwa nabathakathawo ngapha abanye beyifebela abanye bezebela bengena emzini abantu bentshontsha qhamuka umfundisi ke beathendelele umlindele ebusuku athi lona oshonile sesiyamngenisa siyamkhuphula simngenise ezulwini abebentshontsha nayo uma bezothi ungenisekile ungenisiwe ngekhandlela bazoqhubeka nokweba ngeke bakuyeke ngoba phela bazothi ukhona umfundisi nekhandlela lakhe bona sizebele thina anolanda umfundisi azongenisa yabo uyabona into engamanga ihlupha kabi nalena yelodi yesibili njalo okay izokwenza abantu badayiseke awuqhubekeke sizeke ke manje u9 chapter 9. yeah Ingelosi yesihlanu yayisibetha ngase ngibona inkanyezi vele ezulwini iwele emhlabeni yanikwa isihluthulelo somgodi wakwalasha. Yayisivula umgodi wakwalasha kwanyuka umusi emgodini njengomusi wezike elikhulu kwafiphazwa ilanga nomkhathi ngomumsi womgodi. Kwaphuma isikhonyane emsini seza emhlabeni sanikwa amandla njengamandla abanawo fezela bomhlaba. Kwathiwa kuso masingoni. Utshani bomhlaba nanye into eluhlaza nawodwa umuthi kuphela laba bantu abanganalo uphawu lukaNkulunkulu emabunzini abo sanikwa ukuba singababulali kepha sibahluphe izinyanga eziyisihlanu ngokuhlushwa kwabo kwaba njengabahlungu
bufakazela nxa emqosela umuntu. Ufezela. Yes. Yokuhlupha kofezela ne? Yes, njengokuhlupha kofezela, yes. Ngaleyo mihla abantu bayakufuna ukufa bangaze bafumana. Futhi bayakufisa ukufa kepha ukufa kubabalekele. Uyabona yini ukuthi inhlupheko zokwenzeka uma ibandla selihluthiwe abantu zokwenza bafisa ukufa Kodwa ukufa beqoselwa yini isikhonyane esingangamahashi emsileni yaso sinemsila eqosela njengofezela. Abantu bofuna ukufa bangakufumani, ukufa kuyokubabalekela. Abantu uma sekufuna ukufa isuke ngencane inhlupheko angaphansi kwayo. Izinto ezokwenzeka lezi uNkulunkulu athumele insindiso kubantu nomusa ukusindisa kubantu ukuze baphephe kuzona abantu bangakunaka. Qhubeka ufunde khona enye futhi ukubetha. Okay. Ngaleyo mihla abantu bafisa ukufa bangaze bafumana. Okay. 7. Nesimo sesikhonyane sasifana namahashi alungiselela ukulwa. Yasibona ke? Sikhonyana singangamahashi, qhubeka. Nasemakhanda aso kukhona okunjengemiqhele efana negolide. Nobuso bunjengobuso babantu. Futhi sasinezinwele ezinjengezinwele zabesifazane. Ubuso bunjengobuso babantu, inwele njengabantu besifazane. Namazinyo aso Futhi isikhonyana esiphemileyo lesi aye njengawezingonyama. Sinezivikelo zesifuba njengezivikelo zezinsimbi. Nomdumo wamaphiko aso wawunjengomdumo wezinqola zamahashi amaningi egijimela kulweni. Sasinemisila efana nayo wafezela inezidonsi. Nasemsileni yaso kukhona amandla aso okona abantu izinyanga eziyisihlanu. Sinenkosi phezu kwaso ingelosi yakwaLasha. Igama layo ngesiHebheru lingu Abadoni, kepha ngesiGriki inegama lingu Abadom, kepha ngesiGriki inegama lokuthi uApollyon. Umaye wokuqala udlulile, bheka kuseza omaye ababili ngasemva kwalokho. isikhonyana esinenkosi yaso. Sininjengamahashi. Sinobuso njengoba abantu. Inwele njengomuntu wesifazane, ngazo imiwigi noma iweave Noma umphemo. noma ipheme. Kodwa kuthiwa siqosela njengofezela. Sinikezwa amandla emsileni yaso ukuqosela inyanga ezinhlanu. Inhlupho njalo izobe ibhekene nabantu izilandelana, enye ilandele enye, bethi bephepha kwenye, bethi abasalile qhamukenye. Sure. Quba ufunda ukubetha kwesithupha. Ngase ngibone enye ingelosi enamandla yehlezulini. Yembethifu. Nothingo lenkosazana. Laluphezu kwekhanda layo, nobuso bayo babunjengelanga, nezinyawo zayo zazi njengensika zomlilo. Iphethe esandleni sayo incwadi encane evulekileyo, yayisimisa unyawo lwayo lakunene phezu kolwandle nolokhohlo phezulu komhlaba. Yamemeza ngezwi elikhulu njengokubhonga kwengonyama. Nalapho isimemezile, imidumo eyisikhombisa yazwakala amazwi ayo. Nalapho imidumo eyisikhombisa isikhulumile, ngase ngizakuloba, kepha ngezwa izwi livele ezulwini lithi, namathisela ngophawu okukhulunywa imidumo eyisikhombisa, kodwa ungakulobi. Ingelosi engayibona imi phezu kolwandle naphezu komhlabathi yayisiphakamise ezulwini isandla sayo sokunene, yafunga yena ophilayo kuze kube phakade naphakade, owadala izulu nokulo nomhlaba nokuwo nolwandle nokulo, yathi akusayi kubakho isikhathi, kepha
nezinsuku zezwi lengelosi esikhombisa, kepha isiza kubetha icilongo imfihlakalo kaNkulunkulu isiya kuba ifeziwe, njengalokhu azazisa izinceku zakhe abaprofeti ngezindaba ezijabulisayo. Izwi engalizwa livele ezulwini lase liphinda likhuluma nami lithi, hamba uye uthabathe incwadi evulekileyo esandleni sengelosi emi phezu kolwandle naphezu komhlabathi. Ngaya kuyo ingelosi ngase ngithi kuyo, mayinginike incwadi encane. Yayisithi kimi, ithabathe uyidle uyiqede. Iza kuba esiswini sakho, kepha emlonyeni wakho iyakuba mnandi njengezinyosi. Ngase ngiyithabatha incwadi encane esandleni sengelosi, ngayidla, ngayiqeda. Yayisiba mnandi njengezinyosi emlonyeni wami, nalapho sengiyidlile yaba sesiswini sami. Zase zithi kimi, kumelwe ukuba uphinde uprofethe ngabantu abaningi nezizwe nezilimi namakhosi. Ziyaphela la inhlupheko eyibhaluka esambulo, kodwa lokhu kuvezani iglimpse yokuthi ayincane inkinga umuntu ozosala. Amazwi wonke umuntu kumele akulwele ukuthi angasali. Enye iportion yescripture ezoveza ukuthi bonyakaziseka kakhulu abantu abasela bazi kuba sekuthuleni nasekuphileni kahle. Amos 8 verse 11. Awusifundela Amos 8 verse 11 kwabaseleyo ukuthi bazonyakaziseka kakhulu. Abantu abasele ngenkathi ibandla lihluthu bonyakaziseka kakhulu. Oh, Nkosi Jesu, Nkosi Jesu, Nkosi Jesu, Nkosi Jesu, Nkosi Jesu. Amos 8 verse 11. Yeah. Bhekani izinsuku ziyeza, isho inkosi uJehova. Lapho ngiyakuthuma indlala ezweni. Kungabi indlala yezinkwa. Kungabi ngukomela amanzi. Kepha kube ngeyokuzwa amazwi kaJehova. Yezwa ke indlala ezosala ibakhona. Idalwa yini le ndlala? Idalwa ukuthi bobe bengasekho abalishumelayo izwi. Bobe sebehluthiwe. Futhi laba bantu abazokomela amazwi, abantu abake bawezwa bangawanaka. Manje sebewafuna basawathola indawo. Sebelokhu beyale bethi ngake ngambona la ushumela bafica kekho. Qhubeka. Baya kuzulazula kusukela olwandle kuze kube selwandle. Uzwile? Kusukela enyakatho kuze kube sempumalanga. Uzwile? Bahamba ukufuna izwi likaJehova, kepha abaye kulifumana. Ngalolo suku izintombi ezinhle nezinsizwa ziya kudangala ukoma. Abafunga icala laseSamaria bathi, kuphila kukaNkulunkulu wakho Dani, nokuthi kuphila kothandiweyo wakho Berisheba, baya kuwa bangabe besavuka. Uyabona ke malithi iBhayibheli bayokuwa bangabe savuka, bayophela amandla ukoma. Ibali insizwa ezinhle, intombi ezinhle nezinsizwa ziyozulazula kusuka empumalanga kuze kube sentshonalanga, usuka olwandle kuze kube solwandle. Kuyabonakala ukuthi ukuxakeka nokunyaziseka kuzoba khona ibandla selihluthiwe akuncane. Ngapha nesilo nomphiko uKristu sobe singayibekile phansi. Neinhlupho nazo kade ishiyana ishelana inkundla ngabo. Akekho indawo ozobalekela kuyona uphephe. Diba ukuwa phansi bangabe savuka. Sure. Izolandela enye inhlupheko, izolandela enye inhlupheko. Inhlupheko izolandela enye portion yokugcina ezoyivula uSambulo 19 verse 17. Ilapha bokumenyezwa ingilosi yomemezela khona inyoni zezulu. Abantu sebezidumbe emhlabeni ubizodla icime inyozi zidle idili. Funda iSambulo 19 verse 17. Yo.
19 verse 17. Yeah. Mighty God. Verse 17 ufundeka kanjena. Ngase ngibona ingelosi imi elangeni yamemeza ngezwi elikhulu ezinyonini zonke ezindiza emkhathini wezulu ithi uzani buthane esidlweni esikhulu sikaNkulunkulu ukuba nidle inyama yamakhosi nenyama yezinduna nenyama yamaqhawe nenyama yamahashi neyabakhwele kuwo nenyama yabo bonke abakhululekileyo nabayizigqila abancane nabakhulu. Ngabona isilo namakhosi omhlaba nezimpi zawo zibuthene ukulwa naye. Owayehlezi ehashini nempi yakhe. Isilo sasesibanjwa nomprofeti wamanga okanye naso owenza izibonakaliso phambi kwaso. Abadukisi ngazo abamukele uphawu lwesilo nabakhululeka kumfanekiso waso. Labo bobabili baphonswa besezwa echibini lomlilo elivutha isibabulo. Nabasele babulawa ngenkemba ephuma emlonyeni wakhe owayehlezi ehashini nezinyosi zonke zasutha inyama yabo. Inyoni zasutha qale zabizwa ingilosi inyoni. Uthi ayizodla idili lenyama yamakhosi nababusi. Abakhululekileyo nabayizigqila. Yonke inhlobo yomuntu izoba imili, izoba imenu, izoba ibanquet yenyoni zezulu. Abaseleyo lapho. Bese yafika ke uJesu. Afike yena kubanjwe umphiko uKristu nomprofeti wamanga baphonswa besezwa bobabili echibini elivutha umlilo. Inyoni ziqhubeke nokudla inyama yalaba abanye ebebekhohliswa bedukiswa umphiko uKristu. Ezoyithinta late indaba umphiko uKristu uthi umuntu onjani ubizwa uyisilo abizwa kumphiko uKristu. Abantu bebedu abathunyelwe omubi kwiTrinity kaSathane yokudukisa abantu. Ngoba nje uNkulunkulu enothathu bakhe nje. uNkulunkulu baba, uNkulunkulu indodana, uNkulunkulu moya ongcwele noSathane nobuthathu bakhe. Uye njengoDraco inyoka endala kube uyisilo umphiko uKristu kube umprofeti wamanga iTrinity yakhe. Benza ubuthathu bokukopisha uNkulunkulu. Yeah. Bongena kuqala echibini elivutha umlilo uSathane angene ekugcineni. Ngoba uzokaboshwa iminyaka enkulungwane lapho ibandla lizobe lisabusa kanye noKristu phezulu komhlaba. Zinhlupheko lezi zikusambulo 8 verse 6 kuyahle kuzoba kuchapter 9 uverse chapter yonke ka9. Amos 8 verse 11 intombi ezihle nezinsizwa besuka kusuka olwandle kuze kube solwandle kusuka entshonalanga kuze kusempumalanga befuna amazwi bengawatholi bawe bengabesavuka. Inhlupheko ezobe zenzeka lezo ziyashiyelana inkundla nalapho ke kuzothi yasekugcineni bonke sebezidumbu kuqhamuka inyoni zezulu zizodla inyama yabakhulu nabakhululekileyo nabazigqila abampofu nabacibileyo yonke into eyilot esalela abantu abaphilayo emhlabeni. Inhlupheko silandelana ngamanye amazwi imessage esiyithumela kubantu ngendaba ye second coming ukuthi prepare for the time to come. Usikusilungiselele lesikhathi wena ufunyanwe on the right side of life and right side of God's grace. Right side of God's judgment. Wena musukuba olahlwa kanti ithuba lokuzwa ngalokhu ulitholile. So ngamanye amagama umpostoli kuleyo kubuya kaJesu ukuveza ngokusobala ukuthi impilo njengamanje ukuphila ayizukufana uma ibandla selihlwithiwe. Ayizukufana. Ayizukuba njengamanje. Noma kudabukisa ukuthi khona vele izinto eziyixaka kwamanje kuma countries athile sevele ziyaxaka. Senike niphelelwa amanzi nje. Senike niphelelwa ugesi sekube into ongayazi nje. Zininga sekudlala icrime. Uthola indawo ethile dominate icrime. Ezinye kuze kulandwa amasotsha olekelela. Kunje I think ama status lawo. Kodwa uma selihluthwe ibandla kobe kuwesi kakhulu impilo yobingafani. So isizathu kahle kahle yini ukuhluthwa kwebandla kuyobe ukuphephiswa entweni ezokwenzeka noma izinhlupho ziyobe zenzeka ngoba ibandla selingasekho. Kahle ukuhluthwa kwebandla ukuphephiswa kwabantu abafuna ukuphephiswa. That's what salvation is about. Salvation vele isuke kulamlelelo lako lizayo.
uJohn Mbabane uyamkhumbula imessage yakhe ethi niyalo nixwayisa ukubani uthi nibalekele ulaka oluzayo na. Kahle kahle insindiso ingeyokulamlela abantu olakeni oluzayo. Abantu bangakunaki okumenyezelwayo bese leyabafica ulaka kanti bebephiphiswa kulona. Yonke lempilo ephilwa emhlabeni embi nebhedayo inomphumela wayo. Kodwa manje ukubalekela umphumela ongemuhle wayo ukuba uphenduka ukholwa ivangeli. Uma bengafuni ukuphenduka bakholwa ivangeli sebeyifaka bonake ekulahlweni uNkulunkulu abeyenzile indlela yokuphepha kwabo bangayithatha. Kahle kahle uNkulunkulu malithi iBhayibheli akathanda ukuba kubhubhe namunye kodwa kuba bonke beze ekuphendukeni. Ubanikeza ithuba kwazi kwaba manje. Kodwa ladlula nje wavala nje umnyango wensindiso. Into ezobe imandla kakhulu mase lihluthiwe ibandla ukuvaleka kweminyango wabezizwe for insindiso kuvuleke umnyango wamaJuda. Angithi iBhayibheli ngobulukhuni benhliziyo wavaleka umnyango wabo uJesu oze ngabo emhlabeni. Bangakholwa uyena kwavulekela umnyango wethu thina. Elithi iBhayibheli uzovuleka lo mnyango kuzobe esikhathini lapho kuze kuhluthwe khona ibandla. Mase lihluthiwe khona ibandla ke sekube sekuvaleka umnyango wabezizwe abangewona amaJuda namaHebheru. Uvuleka umnyango wamaJuda manje. Uzothola ukuthi into yobuyenza kwaIsrael enkathi kwenzekile izinhlupho nje into yobuyenza kwaIsrael okunye kwakho uzwenze kumasebanza selihluthiwe kokwehle ufakazi ababili. uElijah noMose lo. Bawushumayela kumaJuzi ukuze kuvuleke umnyango wensindiso bezwe. Ilapho kozaleka khona noma kusindiswa 144,000 people. From 12,000 from each tribe times 12. 144,000. Abathi abanye abafowethu abangalifundi ngokugcwele iBhayibheli abalokhu bejomba amavesi bathi izulu seligcwele ligcwaliswa amadoda 144,000. Alikho izulu elingagcwaliswa abantu aba 144,000 ngoba ipopulation yasemlazi nje yodwa over 4 million. So kalukwazi izulu kubancane kunomlazi ngeke kwenzeke lokho. Into enjengalowo ngeke yenzeke. Angiphendula umbuzo ebengawubuza bengifuna ukubuza lo ngayizi idoctrine kanjani. Nikhona. Uyazi labo bantu abafundele lo verse lelo lamadoda 144,000 aphambi kwehlalo sobukhosi bayeke lilandela lelo nje. Just next one. Elithi lona ngase ngibona isixuku esikhulu esingenakubalwa. Sivele izizweni zonke nasemndenini nakuzo zonke izilimi. Leso sixuku ke leso sisho abantu abasindiswe ngokukholwa inkosi uJesu from every nation and tribe. Asinakubalwa. Uma kuthiwa asinakubalwa kuba uqondwa ama millions and millions or billions asinakubalwa. Alukwazi izulu ukugcwala ngalo 144,000. Lo 144,000 is from one nation only, uIsrael. Ona 12 tribes. okuwodani no Naftali no Gadi no Asheri no Reuben no Simeoni no Juda no Josepha baze bayofika ku12 oBenjamin uyezwa baze bayofika ku12 bo laba bantu 12 tribes. Now 144,000 uIsrael kuphela. Bahlekisa laba bantu abaduke ngaleli verse 144,000 ngoba behlulwa na ukubona kubhalwe khona eBhayibhelini lo 12 uvelaphi. Okwesibili ngeke uNkulunkulu alenze izulu lenzele ination eyodwa. 144,000 nayo abantu bese kuthiwa seligcwele. Into enjala yikho. What your take impostoli kulaba othola ukuthi umuntu athi ngibuye ezulwini. Athi ngibuye ezulwini njengoba ngibuye ezulwini ngibone lokho nalokho inazi izinto ekumele zenzeke ukuze nawe uyokwazi ukungena ezulwini. Kodwa phela uma bekhuluma ngezinto okumele uzenze ukuze ungene ezulwini abaqale ngoJesu oyindlela neqiniso nokuphila. Abaqale batshele abantu ngalokho uma leyo nto leyabo iyiqiniso. Ngoba akekho ngeza kubaba ngaphandle kaJesu. John 14 verse 6. Yes. Abangakuyeki lokho ukuthi abantu babakhombe kuJesu ngoba isango nguJesu. And then ke bese beyazisho izinto abayitsheliwe ezulwini ke ukuthi abaxwayisa abantu ngazo ke futhi bakhuluma iqiniso. Okwesithathu bangaku-aid nokungokwabo. Bangaku-aid nokungoko bangafaki nokwabo bakunezele ngoba nakho sibebonisa sibanikeza indlebe yokubalalela. Si curious ngalento abasitshela yona ukuthi babuye ezulwini bese be-add nokungokwabo. Bangathatha advantage ukuthi siye sayinikele kubalaleleni manje bona sebefaka nokwabo ke. Mhlawumbe okwabo kuyaphambana futhi nescripture ngoba babuye bangabonana eBhayibheli ukuthi uma lela phambana udalela inkinga labantu obatshela lento obatshela yona ukuthi uNkulunkulu angasho kanjani ezweni lakho nje wena uzosho nje yabo.
So angiphiki mina not only eSouth Africa angiphiki ukuthi ensukwini zokugcina uNkulunkulu uye wenza banda futhi bazokwanda abantu abaye bathathwa bawutshengiswa izulu babuye babuye ngenhloso yokuthi kuvaleke imilomo yabantu abangakholwa othi uma uthi uyabashumayeza bethi akekho wakwafa wabuya yes leyo mpendulo leyo nkulumo leyo it's out of place manje ngoba inqwaba abake bafa babuye bazositshela inqwaba la eSouth Africa bengakabalwa laba abakhona manje ngababala ngamagama kwakukhona ukuthiwa uLazarus wazi wakudala impela ngama-80s wayene testimony yakhe eyayiziwe ngama-80s watshengiswa izulu wavuka uLazarus ngathi wayengela Gauteng yazi yarekhodwa nakuma audio cassette i-testimony yakhe khona nendawo ayemenywe kuzona kusisikhathi sakudala khona kwakuthiwa uzulu waye indoda eyayishaya umfazi okay watshengiswa ezulwini kubi kanjani ukushaya abantu besifazane ukushaya umfazi wabuya wakhuluma uqophile ama-CD angazi noma uma uchecka ku YouTube uyamthola yini kodwa inayo ama-CD abehambe asabalala kakhulu okay wakuveza wakhuluma nezinto ayibonile ezulwini ayitsheliwe nalento yakhe ke ukushaya umfazi nayo ayikhuzwa waveza nobubi bayo nani ekrili kunebhunu elalinyanya abantu ngalendlela ongazuyibone likholwa linyanya abantu ngalendlela ongazuyibone lisonta lathathwa la utshengiswa ezulwini lavezelwa lenhliziyo yalo nabubi balento yalo yokunyanya abantu labuya libiza abafundisi abansundu bazoshumela ebandleni lalo ku platform yalo namhlanje ekrili sempumalanga province yebo libiza abafundisi bazoshumayela ku platform yalo ebandleni namhlanje yile lakhe izindlu zamasondo zabantu abansundu lihamba liyokhonza lishumayele kubona kwazi ukuba namaphathi nabo nama-conference nabo nezinto ey'thile nabo lidle nabo so-ke bakhona abantu genuinely abathathiwe bayezulwini batshengiswa futhi batshengiswa nezinto bebebheda ngazo bafumana nje umusa batshengiswa nezinto bebebheda ngazo bayiyeka babuya ukhona nomunye futhi kuyimpumalanga province okuthiwa uJJ Linda hayi lo wakwathi sebuya khona ezulwini eshumayela unomfana owenza iscience lo shone 2 years ago last year uJJ Linda uLinda seshonile maze kudala kusesikhathi sama video cassette ngayithola i-video cassette yakhe maybe useshonile ngempela no lengimshoyo wayebizwa ngokuthi uPastor Linda kahle I don't know noma yena kukhona lo wayintabeni Fasta 40 days I don't know if usho loyo manake ngale kokufasta 40 days ayiphathwa indaba ye-testimony yakhe yokuyezulwini ayiphathwa leyo noma ngasakhumbuli kahle kodwa nje khona lo wakwa Fasta 40 days ehlele entabeni wayeduma umuntu uPastor Linda akuthi angazi ngangitsho waseSwaziland ukhona ngakompumalanga province Swaziland something like that kuyavela lapha ngiyazi ngasibeke yes lo ngimshoyo mina ushoni usoshona I think 2 years ago wadutshulwa ngabantu ngathi bambulala lo yes so angathi mhlawumbe ushoyena lengimshoyo yena wayemuva kuma miracles indeno loka 40 days wayemuva kuma miracles yes ngoba ngiyakhumbula nje after ebuye entabeni ukuyothandaza wayehlala 40 days ethandaza entabeni wayekhuluma nje about izinto zamagciwana azothulula ezweni izinto kanjalo nje dala le testimony nami ngangizwa ku testimony kudala yes kwakuthiwa wayebizwa ukuthi uPastor Linda ukuthi angazi isibongo ngabani umacebe ekhula ngisazi sakhumbula kahle okay yeah hayi ukhona nohaya ezulwini nezifo ezayizoveza emhlabeni wayibona nazo ingculaza yelena wayikhulekela iphele nya wayitshengiswa ezulwini ukuthi into engelutho kanjani uJJ Linda ke babethu uJJ Linda okay wayikhulekela nje ingculaza nje iphele nje utest negative hambe test negative yayinto encane kakhulu nje kuyena ingculaza angazi noma uswahamba emhlabeni noma usenjani kodwa ubuye ezulwini wayibona ngisho inhlobo zamabandla lowo uthi khona nawe wabona eseduza kumlomo wenyoka lana athi uma ekhulekela abantu abalumi uma ukukhulekela abalumi uthi lo moya okuluma ngawo umoya wenyoka ngoba basemlomeni wayo baseduza nomlomo wenyoka amabandla ayengelukuzana wayenze njalo yes lo wayengowacebe ekhulu nango wayengowacebe ekhulu bezibizwa ngoArchbishop
Linda Cebekhulu. Okay. Yes. Lo nesibongo lo uLinda, uJJ Linda. Abantu ababili abangafani. Abe abantu ababili abangafani. Yes. Wathi lo eshumayela uJJ Linda kanti khona umshana wakhe owaye iscientist engakholwa ukuthi uNkulunkulu khona. Ngoba ethi ngemshini yabo bamprofile bamcingela bangamthola. Mshini ye-science ama-telescope uthi bamcingile uNkulunkulu bangamthola. Ayikho into abangayitholi ngale mshini yabo namagciwane mancane athayini kodwa bayabamba wathola uNkulunkulu abamtholanga. Washumayela uJJ Linda ekhona lo mfana enkonzweni. Yabona lo uNkulunkulu ngathi wabukisa ngaye. Ambamba amandla wakhuphuka kanje emoyeni walala ngesisu engawe. Uyabona ukulala ngesisu emoyeni kanje ungawe. Hayi ukuthi ulele kodwa kulale nje ubusukulele la kwefloor. Ulele emoyeni ngesisu kanje. Uyazi uyaqhubeka nokushumayela uLinda, uyazi yenze yalento amandla amuthi amreverse abuthi amuthi akawo athi what waqhubeka kwaze waqeda ukushumayela lo locate 8 wathi makuqedwa kuthiwa amen wayidropheka wama ngenyawo phansi. Wathi makubiza bayinikela wena wayehamba phambili. Wena wayehamba phambili. Imagine. Yeah. Umuntu wayiphikethi uNkulunkulu akekho, uthi uNkulunkulu esefuna umvezela ukuthi ukhona. Umtshengisa ukuthi ubani lo kade kubamba. Yini yenze wangawe, imaphi lamandla akubambile. Yeah. So ke umuntu akalithathi ithuba lokukholwa uJesu. Lisekhona. Enye into engifuna ukusiza ngayo abantu abayeke ukuba serious ngesonto lakhe kunokuba serious ngezulu. Sikubonile lokho ukuthi abantu ba serious kakhulu ngamasonto kunokuba serious ngezulu. Nokuba serious ngoNkulunkulu nokuba serious ngoJesu. Ngikubone ngokuthi ukwazi ukukhuluma kabi ngesonto lakhe acasuke ekhumbini noma ebhasini acasukele ngoba ukhuluma kabi ngesonto lakhe. Ngakusasa kube khona ukukhuluma kabi ngoNkulunkulu odale yena athule. Should uNkulunkulu means nothing to him. Into which means something isonto. That matters. Uyabona ke? That is the problem abantu abangakayicheck. Abakayicheck abantu ukuthi bapha isonto balenzela abaphambili kakhulu esihlalweni senhliziyo yokuhleza isonto kunokuhlala uNkulunkulu. Abantu abashintshe. Akube uNkulunkulu phambili. Ngoba umyalo sinawo vele enkosini. Uthi wothanda inkosi uNkulunkulu yakho. uNkulunkulu wakho ngayo inhliziyo yakho, nanga wonke amandla akho, nanga wonke umphefumulo wakho, nanga wonke ingqondo yakho. Buzuthanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena. Abantu ababuyele ekuthandeni uNkulunkulu. Oh my God. Abe phambili uNkulunkulu, isonto indawo lapho lindele khona lo omthandayo. Hayi ukuthi iyona ukuphenduka ibe i-idol yakho, ibe isithixo sakho. Mpostoli, kuyokwenzakalani ngeingane ezife zisencane? Ingane ezife zisencane isuke ngenaso isono ngokwayo esisenzile. Okay. Kodwa kuyakhawunta indaba yokunikelwa kwengane. Okay. Ukunikelwa. Ngoba manje ingane inkinga yazo ziyanikelwa. Yes. So uma inikelwe kwi-altar nithi nomsamo kokunye. Okungeyena uNkulunkulu odala izwe nomhlaba ongalepho inikelwe khona. Ungasho ukuthi le ngane is lost. Kodwa uma inikelwe uNkulunkulu ngoba ziyanikelwa ingane i-child dedication yenziwe emabandleni. Uma inikelwe kuJesu yanikelwa uNkulunkulu ingane, leyo ngane ngisho bekuthiwa if ingakenzi isono, kodwa yona on the grounds of i-dedication iyolibona izulu. Kodwa asikulungise lokho abantu abaphambanisa amavesi bawasho ngendlela angashiwongo ngayo. Ngoba abantu abansundu bayathanda ukusho amavesi eBhayibheli ngendlela angashiwongo ngayo. Yes. Abantu bathi wathi uJesu vumelana abantwana beze kimi ngoba umbuso wezulu ngowabo. uJesu akazange akusho ukuthi umbuso wezulu ungowabo. Ngoba abantwana bahlukene kabili. Khona bazongena embusweni wezulu, khona abangezokungena. Ingane inikelwe kwenye indawo nakwabanye uNkulunkulu. Zinikelwe lezo ingane. So ke senokuba ingaliboni izulu. uJesu akasho ukuthi umbuso wezulu ngowabo. Uthe vumelana abantwana beze kimi ngoba umbuso wezulu ungowabanjalo. Wabanjalo. The kingdom of God is of such as these. Ungowaba njengabantwana.
hayi ukuthi wabantwana uze wathi uma ungamukela umbuso wezulu njengomntwana awusoze wangena kuwo abese ethi umbuso wezulu ungwaba njalo ayicacisa zithini ke einsundu zithi ungwabo ingani nangephasika baphambanisa amavesi nangephasika ethi uJesu wathi ngiqinisile ngithi ngizoba nawe uJesu ayasho ukuthi ngizoba nawe uJesu wathi ngiqinisile ngithi uza kuba nami ngoba lento ukuthi uza kuba nami isho ukuthi uJesu uzofika kuqala eparadise uzofika kuqala eparadise ngoba wafa kuqala ingakho bathi bazomphula amathambo bathola sefile bawayeka ngoba amathambo ayiphulela ukuthi umuntu angavula angahlabaleke so ke abambulala ngoba wayesefile wafa wafika kuqala eparadise iselele silese kwakuthiwa uzoba naso sasasele uma kuthiwa uza kuba nami uqonda ukuthi uzolandela ungifica khona uzoba nami yes uzofika muva unami ke lapha yeah bathi nibona abantu bathi ngizoba nawe akusho ukuthi ngizoba nawe kwathiwa uza kuba nami siyayiphambanisa izinto uye lapha na kuGenesis uma uNkulunkulu ethi Adam uphina uyazi abantu abanzulu bathi wathini Adam bathi wathi ngilapha Nkosi akho Adam wathi ngilapha Nkosi uAdam wathi ngizwe impendulo yathi ngizwe izwi lakho ngesaba ngoba ngihambaza bona bathi bona kwathiwa Adam ukuphina ngilapha Nkosi athi ngiyasabela ngilapha Nkosi ingikhuba abantu abanzulu njalo besho into engekho kuzoba ilapho uJakobe ebona isikhwelo ingilosi bathi bona zazehla zenyuka zayingehli zenyuka lithi iBhayibheli zenyuka zehla ascending and descending zenyuka zehla bona bathi zehla zenyuka abantu bahleze benento nje abayisale nale etrick nje kancane bavele bayithwise bayise kwenye indawo heze ke lapha uthi uNkulunkulu akhulume namathambo uma uNkulunkulu uthi akhulume namathambo bathi bona wathi mathambo hlanganani kanti wathi mathambo yizwana izulu kaJehova madoda bona bathi mathambo hlanganani yabo so ke asiyigadeni indlela esikholwa ngayo sikholwa njengokusho kombhalo futhi asiyimisele ukuthi asithande isonto above uNkulunkulu ngoba uJohn 17 verse 3 uthi ukuphila okuphakathi yilokhu ukuthi bazi wena uNkulunkulu nomthumileyo indodana yakho uJesu Kristu so ke kufuneka uyihluphe ngokuthanda nokwazi uNkulunkulu baba nowakufela uJesu fanele ethi babheka phezulu bakhanya ubuso baba busoze bajalo ngiyizwe esimesifunda nabaningi bathi babheka phezulu bakhanya ubuso babo kukhanya ubuso shule in other words akukhanya ngobuso babheka phezulu bakhanya bese kubule kwi remark ke ngomphumela walokho khanya bese kuthiwa ubuso baba busoze bajalo shule kwakhanya bona yeah hayi kwakhanya ubuso babheke phezulu bakhanya ubuso balabo abakhanya asoze bajapha hey pastor siyambonga uNkulunkulu ngawe kakhulu what a beautiful series maybe mhlambe amazwi ongafisa mhlambe nokueda if you have more to say mpostoli kuso lesisikhathi singathi isigoqa umaHebheru kulotshiwe ukuthi ozayo uyeza akayikulibala bamba lelo zwi wena lokuphetha iseduze indaba ozayo uyeza akayikulibala uhlala ulindile sibe serious sonke God bless you khona nalethi inkosi ayilibali sethembisa uPetro yebo Petro 1 Peter chapter 3 or 2 Peter chapter 3 lo 2 Peter chapter 3 inkosi ayilibali isithembiso sayo njengoba abantu bethu kulibala yeah Pastor siyabonga kakhulu. Thank you so much Pastor. Enkosi kakhulu siyabonga kakhulu. Akuthola kanjani manje Pastor futhi 067 yes 49 777 88 067 49 777 88 067 49 777 88 lencwadi yomthetho bayingasuka mayingasuka emlonyeni wakho odlinza ngayo
udlinze imini nobusuku imini nobusuku now and then khona kuyohlahla indlela yakho uphumelele kahle madela kodwa mfowethu lento yakho yokumemorize amavesi ngalolu hlobo uvela memorize ivesi njengoba libhalwe kanjalo madela bafethu siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise kakhulu lapho emakhaya